Ngicela sibuke la few, sizobhala phansi izinto eziyi-few. When we speak ekuseni kwi-morning session, Miss Manape preached with into yamandla kaMoya oyiNgcwele. Then uma eqala the scripture, chapter Izenzo, ukhulume into ethi the time has come, isikhathi esaprofethwa uJoel chapter 2. For those, awu amen, abakholwayo ukuthi uya ensukwini zokugcina uyothulela umoya, then usethi ke isona lesi sikhathi uIsaiah, I mean njalo incwadi yaba yezenzo, kuthiwa incwadi yabapostoli, izenzo zabapostoli, uthi ke yiso lesi sikhathi esaprofethwayo ngesikhathi sika Joel. But I want to speak namhlanje cause izonamathela eduze kwaleyo nto leya sekuseni. Ngizonamathelisa into ethi indeed kukhona into esesi uvale ngento yokuthi the church is quiet, there are no miracles, no signs, no prophecy, no dreams, which is true. Let us just look Isaiah chapter 32 verse number 15, because kwi-Old Testament, when ufunda iTestament elidala, bengasikhona ukuthi uMoya ingcwele ubengekho, but uMoya ingcwele ubekhona, kodwa benga-addresswa as a Holy Spirit, but be-addresswa njengokuthi umoya kaNkulunkulu. So lokho ukuthi umoya kaNkulunkulu kusho ukuthi ngamanye amazwi babe ngakwazi ukusho ukuthi that was the Holy Spirit, but babethi umoya kaNkulunkulu. But ake sibukeke uIsaiah u32, ngoba uIsaiah, we say he was a major prophet. Why are we saying he was a major prophet? We are saying he was a major prophet because uIsaiah wayekade engumprofeti okwazi ukubona izinto ezifihlakele zesikhathi esizayo, and he was the only one okwaze ukubona izinto ezifihlakele kakhulu. Ngamention izinto eziningi ngijwayele ukuyimention. Another one ileyo ukuthi wakwazi ukubona ama labor pain, okuba uma umuntu ekwi labor pain kusho ukuthi umuntu okhulelwe, ufuna ukuzala. Kusho ukuthi wakwazi ukubona ibandla lizobelethwa, noma engalibonanga lona libelethwa, but wakwazi ukuba kwi moment yama labor pain. Akekho umuntu ongizwile. Ama labor pain waba kuleyo moment kanjani uIsaiah? Because wakwazi ukubona ukuthi ku chapter number 50, if I'm not mistaken, that is 55, la akhuluma khona ukuthi umuntu wokugula, umuntu osizi, athi umuntu owazi inhlungu, amchaze athi wagugiswa, athi washaywa, athi wabentshatha ubuhlungu bethu, athi wayelinyiwe, athi isilevu sakhe sasishuliwe. Uma uIsaiah eqhubeka abuke amanxeba, abuke ukuguga komzimba, but bese fail ukubona ukuzalwa kwebandla. Into angakhulumi ngayo uhlangothi, inxeba elisohlangothini, cause wahlule ukubona inxeba elisehlangothini mhla kuzalwa ibandla. Yingakho umpostoli Paul ekumoya ekwazi ukukhuluma athi ngikhuluma ngebandla, athi ibandla kusiyo lento esiyibonayo yama numbers ne gathering nabantu abaningi. Athi umpostoli Paul ibandla lingumoya, it's a spiritual thing. Athi ke liyimfihlakalo, athi uqala ethi ngikhuluma ngemfihlakalo, athi ngisho imfihlakalo, athi uKristu nebandla uyimfihlakalo. No one owakwazi ukubona ibandla mhla lizalwa kubaprofeti abaqala, but bambona uJesu ekuma labor pain, kodwa bangabona ibandla lizalwa ohlangothini. But uma sibuka lana ukuyakhuluma ke manje mayibhala la kuIsaiah 32 verse number 15, ake simuze ukuthi uthini uverse number 15. Ungakhohlwa waprofeta nangokuzalwa kwakhe. Wamprofeta ethatha into what we call it is an echoing of ways, some ways, because makuphunywa ensimini they repeated, barepeata into eyashiwo uNkulunkulu esensimini yaseEden. Inzalo yosifazane yokuchoboza ikhanda. And everyone was repeating what God has said ensimini yase-Eden. And iBhayibheli bese lithi ke uIsaiah yena yedwa wakwazi ukuthi ngesikhathi bephinda phinda waze wafikinyelela entabeni la khona abona ukuthi onjani lozozala. Ku chapter 9 verse number 6 incwadi kaIsaiah, umuzwe ethi sizalela umntwana, bese ethi saphiwe indodana, athi umbuso uyakuba semahlombe, bese ekhuluma athi intombi yakhulelwa. Akashongo ukuthi kuyobe kuyintombi yokukhulelwa, but uIsaiah wakwazi ukufinyelela ukuthi lo nozofiletha umsindisi intombi, wakwazi ukumbonezela. Uyena futhi owakhuluma ngento ukuthi imoya yenkosi uphezulu kwami and futhi umoya wenkosi ungigcobile ukuba ngikhulule bonke abantu ababoshiweyo. Amen, awukho la ekhaya. Uyena wabhala lokho ukuthi umoya wenkosi le elithi iBhayibheli ena 12 years uJesu wangena ethempelini, wathi mayifika ethempelini wadonsa iscroll esasikade sinencwadi kaIsaiah, wayifunda, wathi umoya wenkosi ungigcobile, wathi umoya wenkosi uphezulu kwami ukuba ngikhulule bonke abantu ababoshiweyo. Kwathiwa wayesethi mayichaza, wayesethi hayi, lokukhulunywa ngaye uyena lo bamba iscroll. And kuthiwa wathi mayichaza leso scripture leso, wathi mayisichaza kwathiwa lona uzenza ukuthi uhlakaniphile, because kwadideka impunga intshebe ezayisethempelini mhla esichaza script. But ake sibuke ukuthi lesi sikhathi esiphila kusona, ngoba kuyinyanga yabantu abasha, iqiniso lithi if ever abantu abasha bengabuyela back kwi-position esikhathini la khona kungekho umuntu ophusha omunye, esikhathini la khona kungekho umuntu odonsa omunye, esikhathini la khona abantu bezogcwala amandla bese uNkulunkulu esebenza ngabo. Angazi uma singabuya kuleso sikhathi, lesi sikhathi akade kukhalwa ngasekuseni sokuthi there are no miracles, no signs, no wonders. The problem ikephi? Awekho ama-miracles, awekho ama-signs and wonders, because sikhonza isimodel C, sikhonza as if indlela esikhonza ngayo ungazi ukuthi size nje ukuzogcwalisa. Asazi ukuthi kukhona okufuneka sisebenzise, hayi thina sisebenzise yena. Now ke uma ke siza enkonzweni, nasi isikhathi sami sesiphela, mtshelo seduze ukuthi kufuneka sibuyele back kuma foundations. Ezinye zezinto lana izokuba wonke umuntu kwi Old Testament ubengenzi utho ngoba elwenza ngokwentando yakhe nangokwewill yakhe, but kwi-Old Testament wonke umuntu akadenza into ubeyenza eqhutshwa ngamandla kaMoya Engcwele. We are going to check that because sometimes indlela esikhonza ngayo, we are too comfortable to worship God at our own will and own ability, own understanding. If ever singasuka kwi-own understanding, then bese sithi, "God, can you intervene?" And bese kuphela mina kube wena ophakamayo. Cishe khona izinto uJehova angazenza at our time, but esikhathini sanamhlanje iqiniso lokuthi ama-miracles esikhuluma ngawo akudala awasakwazi ukubonakala kwisikhathi samanje, because abantu abakhonza manje, they mind their beauty than minding what God want to do with their lives. Angithi amen, uyawubona awukho, because every time even sizosho amen kumele ngathi singayididi vethu amen kube uamen. Angazi amen ukhona la ekhaya. Kuthiwa khona indoda eyayisho amen kakhulu, ithi isheshe izwe amandla kakhulu, isho amen, ithi amen. Kwase kumenya umfundisi waphesheya ongumlungu, weza wathi lo mfundisi, Hey, makufika lesi sicwicwici somfundisi ngeke ngilunge, lona uzangiphoxa lo." Wayesembamba, wamdonsa eceleni, wamhlebela, wathi, "Ngiyacela ungalokhu ugxuma uya phambili, lokhu ugxuma gxuma usho amen." Wathi uyabheka, wabona ukuthi ngathi ushodelwa zicathulo, wayesemthatha wamthengela icathulo, wathi, "Ngikuthengela icathulo ukuthi uyiqoqe uhlale kahle, uvuma amen ngendlela eright." Kuthiwa hayi, wafika umfundisi lona washumayela, uthe mayishumayela wayizwa into yaphezulu iphakama, kwathi wakhumbula kwathiwa iqoqe nazi icathulo. Waphinde futhi wayizwa ukuthi hayi, kuthiwe iqoqe nazi icathulo. Wathi uyashumayela, kwathiwa wakhumbula, wathi wahlala phansi, wathi icathulo. Kodwa kuthiwa into yasezulwini kwasho ukuthi yehla ngamandla. Ngesikhathi yehla ngamandla, kuthiwa wezwakala ebhavumula, wathi, "Shoes or no shoes, hallelujah!" Awu, somebody shout hallelujah! Why asho njalo? Ushiso ukuthi because of ukuthi kukhona lento kufuneka siphume kuyona, into khonza engazuthi sivalelwe ekopini ethile. We are minding our, angazi amen ukhona la ekhaya, because uNkulunkulu, whenever you create your own boundaries and your own limitations, then uNkulunkulu he's not able ukuba a-break ama boundaries, akwazi ukusebenza ngendlela afisa ukusebenza. UMoya oNgcwele akasebenzi kubantu abayithithivatayo nabantu abayinayo abayimindayo, but uMoya oNgcwele ufuna umuntu othi njawukhoshana maya hela basaya, uthi ngiyakwenza kanjani lokho ukuba mina ngizala umsindisi na? Ubuza ingelosi uGabriel uMaria, usathi ke hayi, umoya wenkosi uyakusibekela, bese ke wena uyakhulelwa. Ukukhulelwa akuyoba yinto evela entandweni yendoda nomfazi, but iyobe ivela kuSimakade. Wayesethi ke hayi ke, mawusho njalo, hayi hayi, okhoshana ma akwenzeke njengokusho kwakho. Ngesikhathi esho njalo, kusho ukuthi uNkulunkulu usebenza ngabantu abathi makwenzeke njengokusho kwakho. In other words, abantu abathi I'm not minding myself, but awushana maya, kodwa ngifuna, oh, 3 minutes left to 11, asiqede ngo-past. Somebody shout hallelujah. Cela umthinto oseduze ukuthi yena into eyenza ukuthi imangaliso ingabibikho, we are minding ourselves. Khuluma noseduze ukuthi we are minding ourselves. UMoya oNgcwele akasebenzi ngabantu aba too formal. Yingakho kwi-mainland churches they don't recognize uMoya oNgcwele. Lately ama-church, amasheshi nama-Luthela, now they recognize the Holy Spirit, but before they didn't want anybody owayekade ekhuluma ngoMoya oNgcwele. Bebethena amadimoni aqhamuka nawo ngaphandle, waletha ngaphakathi, and then uNkulunkulu, there was no miracles, there was no wonders, there was no sign, because i-performance yama-miracles noma i-manifestation yama-miracles nama-wonders asebenza under the atmosphere of the Holy Spirit, and uMoya oNgcwele akasebenzi kubantu aba too ordinary, but usebenza kubantu abangekho ordinary, abantu angathi bayahlanyahlanya kancane, abantu abangathi bayaphambanelwa kancane, abantu angathi abacabangi straight njengabantu aba tshela seduze ukuthi uMoya oNgcwele mayizosebenza akasebenzi ngomuntu ongathi ufundile ukuthi no, it cannot happen like this, bese khuluma isingisi esikhulu. If ever you want to achieve, to get this, you have to use a formula. This formula, it is 1 plus 1 equal to 2. You know that akasebenzi uMoya oNgcwele if ever in knowledge yemfundo yezwe isekhona. The systems of this world can be awusam koshana my engaba khona ama systems akulomhlaba, but uMoya oNgcwele mayisezosebenza ubreaka ama systems omhlaba, abreake izinto ezaziwayo, ama orders omhlaba. Sengathi ungamtshela seduze wathi mayizosebenza akayidingi yonke lento wena oyaziyo. Let me just tell you, namhlanje uMoya oNgcwele ezosebenza wenza izinto wena ongakazi uzuzenze in your life, but aqalise into entsha. Now uma usuqedile bese uthi kanjani, uthi how come, bese kuba khona into ethi it was not you, but it was the Holy Spirit worketh within your life. Somebody shout hallelujah. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi uMoya oNgcwele akasebenzi, ngeke aperform, ngeke asumise nesodwa ishosha uma sizoba ordinary. Yingakho noma icilongo sicula, icilongo levangeli asicule, kodwa ligcwele amandla kaMoya oNgcwele. Singaculi lihamba lodwa, asicule kodwa ligcwele amandla. Somebody shout hallelujah. Maybe asifunde ngoba uzoza uthi asifundanga nevesi. Funda, funda, mtshelo seduze uthi funda, makhelwane. 32 verse 15. Phezu kwethu Ngicela evela uphinde futhi, ngicela uphinde kahle, 32 verse 15. Umoya aze athululwe phezu kwethu evela phezulu, nehlane liphenduke insimu, nensimu ithiwe ihlathi. Awuphinde futhi. Ihlane, that is a desert. I-desert kungekho mfula, kungekho mvula. Kodwa uMoya oNgcwele mayisehlile phakathi kwethu evele ezulwini, uyakwenza ihlane ukube ehlane kube nensimbu. Kodwa amen angakho la ekhaya. Tshela seduze ukuthi lezi zinto zenziwa uMoya oNgcwele. Kodwa uMoya oNgcwele mayingakho, uMoya oNgcwele kukhona izinto ezingenzeki, but uMoya oNgcwele mayikhona kukhona izinto akawuthi masezenza ukuthi kanjani, bese uyazi ukuthi it was not man's ability, it was God's ability. Oh, somebody shout hallelujah. Sengathi ungaphinda ukuthi mayingakehli lo moya. Tshela sethu mayingakehli lo moya kaNkulunkulu evela ezulwini ehlela phezu kwakhe, ehlela phezu kwesimo sakho, kunezinto engashintshi. Awu, somebody shout hallelujah. Kodwa mayikehla yena, ushintsha ihlane, ushintsha idesert, avule kube nensimbi phakathi. Uthi insimbi eseyenzakalani? Kusho ukuthi mayivula kube nensimbi, esethi insimbi iphenduka ihlathi. In other words, kuqhuma izinto edesert, ziqhunyiswa ukuthi kwehla amandla, kwehla amandla, kwehla amandla, kwehla amandla, kwehla amandla, kwehla amandla. Tshela seduze ukuthi kwehla amandla. Tshela seduze kwehla amandla. Awuthi isikhathi sami nje siyaphela nje, isikhathi sami siyaphela. Thina seduze ukuthi we are too ordinary. We are worshiping God ngendlela ordinary, but sekufanele ukuthi siphume ekubeni ordinary, sithi, "Baba, just as we are, we come before you, God." When you say, "Just as I am, I come to you," in other words uthi ayikho into engifihlela yona. Ngithi, "Jehova, yenza lento ofisa ukuyenza, ayikho into engikufihlela yona." Now, if the church of Jesus Christ can go back to that foundation and be the church that will worship God without, oh, somebody shout hallelujah, without ububona babo ukuthiwa yini lento, myself, but ba worship uNkulunkulu myself engekho, bethi ke lithi iBhayibheli, uchapter number 4, incwadi kaJohn, the time will come for those who will worship God, they shall worship God in spirit and in truth. Iqiniso lithi sidinga leso sikhathi sokuthi ibandla lingakhonzi ngengqondo kodwa likhonze ngomoya nangeqiniso, ngoba ibandla elikhonza ngomoya lingena kuneyinkinga, liphume lingenankinga. Kungena ibandla khona abagulayo, liphuma abantu bephilile. Kungena abantu kukhona izinto ezaphukileyo, liphuma izinto seyihlangene. I feel the power of the Holy Spirit for those who says, "I don't want to worship God like an ordinary person, but I want to worship him like an extraordinary." Somebody shout hallelujah. Because I don't want to receive izinto ezinormal, but I want to receive izinto ezingekho normal. Thinto seduze uthi mayehla. Khuluma noseduze uthi mayehla, ushintshe ihlane. Mayehla, mayehla, mayehla yena. Angazini ihlane lakho, kodwa mayehla yena ushintsha ihlane. Angazi yini obhekene nayo, kodwa mayehla yena ushintsha lento obhekene nayo. Angazi yini ekuhlukumezayo, kodwa umoya kehli, kusale kunjalo. Mayehla yena kuba khona into entsha edalekayo. The Spirit of God, which is the Holy Spirit, is the Spirit. God the Spirit is the God, the creative force. It is the creative force of God. Moya Ngcwele is the creative force of God. Moya Ngcwele is the creative force of God. In the beginning, God created the heaven and earth. Verse number 2: the earth was shapeless, the earth was without form, but the Spirit of the Lord was hovering all over the place. Verse number 3: because of the Spirit of the Lord that was hovering all over the place, then God, the creative force, said, "Let be the light." Tshela seduze kwakho ukuthi makhelwane wa-create ukukhanya, kodwa ukukhanya kungekho khona ubumnyama. Ngizwa abantu abathi mayikhona yena udala into engekho ibe khona. Uma ekhona yena uba namandla okhuluma phezu kwezinto ezicindezelayo, because the Holy Spirit, it is the creative force of God. Somebody shout, "It is a creative force of God." Thina seduze kwakho ukuthi amandla okudala izinto. Ngizwa amandla, ngizwa amandla, ngizwa usimakade, ngizwa idwala laphakade, ngizwa uJehova Jireh bekha abantu, ngizwa uJehova Nisi. You cannot have the Holy Spirit, God the Holy Spirit, but ungakwazi ukukhomanda izinto, ungakwazi ukudala izinto, ungakwazi ukuhlehlisa izinto. But mawunamandla kaMoya Ingcwele ukwazi ukuphakama kukhona ubumnyama. Uthi mawuphakama uthi, "Let be the light," ukhanya kuvezwe umuntu ogcwele ama, ngoba amandla kaMoya Ingcwele uma ngehlela phezu kwakho adala insimi ehlane, adala insimi ehlane. Ayi, ngizwa amandla nje. Thina seduze ukuthi it is a creative force. Oh gosh, it is the enabling force of God. Whatever that is impossible, there is this force that changes whatever that is impossible in your life. Whatever that you are facing, whatever that is impossible. The Holy Spirit is the strengthened we work from. We don't have strength up until we reverse back to the power of the Holy Spirit. Uma sike sahlehla, sahlehlela emandleni kaMoya Ngcwele, sikwazi ukusebenza, sisebenze ngamandla, because it is the work of God. Somebody shout hallelujah. That we use when we go back to the Holy Spirit. Oh, somebody shout hallelujah. When God wants to work with us, we have to go back and say, "Holy Spirit, what can I do in this situation?" Bese uMoya Ngcwele athi, "I am here to work with you." Tshela seduze wathi makhena sisebenza sodwa, kodwa sisebenza sesihamba namandla. Akashana maya. It is a work from. Can I get somebody ozofunda? Funda, funda, gijima. Joshua chapter 11, sime ngenyawo, ngasahlali phansi makumeka nje. Ngihamba. Judges, I'm sorry. Judges chapter 11 verse number 29. Abahluleli chapter 11 verse 29. Gijima, Abahluleli chapter 11 verse 29. Hinamayo khoshana mayo. Yima, yebo. Khona umoya kaJehova wafika kuJehu. Wafika kuJefta. Wadlula kwaGaliyadi. Waya moya kaJehova wakwazi umendlulisa kwaGileyadi. NakwaManase. Wayengeke azakwazi ukwendlula kwaManase, kodwa umoya wamendlulisa kwaManase. NaseMizpha lakwaGiliyadi. Waphinde futhi umoya kaJehova wamendlulisa eMizpha lakwaGileyadi. Esuka eMizpha lakwaGiliyadi. Wathi esuka eMizpha lakwaGileyadi. Wadlulela kubantwana baka-Amoni. Wayeseya kubantwana baka-Amoni. Verse 12, 30. UJeftha wenza isethembiso kuJehova. Wayesenza isethembiso ukuthi bengesimini ondlule yonke le ndawo. Uma unikela impela abantwana baka-Amoni esandleni sami. Verse 31. Kuyakuthi noma yikuphi okuphuma eminyango yendlu yami. Ukungihlangabeza lapho ngibuza ngokuthula kwabantwana baka-Amoni kube ngokukaJehova, nginikele ngakho kube ngumnikelo wokushiswa. Asingayi ukuthi wanikela ngani, kodwa sekutheni wenza isethembiso, tshela oseduze akandlulanga ngamandla akhe, kodwa umoya wehlela kuye. Abekho abantu, abekho abantu. He brought me this far not to leave me. When my enemies and loved ones are nowhere to be found, yes, he's always closer. No. How? No. Yebo, the devil is a liar. Oh, he can't get over me. Ngandlula, tshela seduze ukuthi ngandlula. Khuluma noseduze ukuthi ngendlula. Hayi ngamandla ami, kodwa kwehla amandla kaMoya Ingcwele. Oshana maye. Kodwa singathi ukugijima 16:13 First Samuel, gijima. Ngicela umnikeze i-microphone umfundisi uZulu. 16 13 16 First Samuel 16:13. La makho shana. USamuel wayesethatha uphondo lamafutha. Wayesethatha uphondo lamafutha. Wamgcoba phakathi kwabafowabo. Wagcoba uDavide phakathi kwabafowabo. Umoya kaJehova wehlela phezulu. Kwase kwehla umoya kaJehova eqeda ukugcotshwa. Ngamandla kusukela kulolo suku. Waba namandla kusukela kulolo suku. Kuya phambili. Kuya phambili. Wayasuka uSamuel waya eRama. Wayesesuka uSamuel waye eRama. Kodwa bekho la ekhaya. Wamgcoba. Kwase kuthi amandla kaNkulunkulu ehlela phezu kwakhe. Ngesikhathi ehlela phezu kwakhe uDavide, from that day waba namandla. Tshela seduze ukuthi makhelwane, akekho umuntu ohamba namandla kaMoya Ingcwele angabi nawo amandla, owehlelwa ngamandla engabi namandla. Khuluma noseduze ukuthi wonke umuntu owehlelwa ngamandla uba namandla. Kodwa ngishumayelaphi la ekhaya? Ngifuna ukuthandaza nje. Ngifuna ukuthandaza, ngicela umtshelo seduze ukuthi inkinga yakho ukuthi awukaka understand wena ukuthi lamandla enzani. Ilama yakasha. Kodwa kulungile. And then the Spirit of the Lord came upon David. Somebody shout, "The Spirit of the Lord came upon David." First John chapter 4 verse 13. First John chapter 4 verse 13. Siyathandaza. Yes. Yebo. Funa sithandaze. Hila maya koshana maya. Chapter 4 verse number 13, First John, incwadi kaJohane okuqala sahluko sesine endimeni yeshumi nantathu. Verse 13. Yebo. Ngalokho siyazi ukuthi sihlala kuye. Siyazi ukuthi thina sahlala nomaphi, kodwa sihlala kuye. Abekho abantu la ekhaya. Yebo. Nathi naye kithi. Naye hlale kithi. Yebo. Ngokuba usiphile okukamoya wakhe. Wasipha okukamoya wakhe. Tshela seduze ukuthi sihlala kuye, naye ahlale kithi, and then sanikezwe komoya wakhe. 12 First Corinthians chapter 12 verse number 4. Gijima, uyabhala wena kwidayari, uthembe umfundisi uZulu ukuthi into ayifundayo ikhona. First Corinthians chapter 4 12, First Corinthians chapter 12 verse number 4. Kepha kukhona iziphiwo zomusa Khona iphiwo zomusa ezahlukeneyo. Ezahlukeneyo, sambe. Kepha nguye lowo moya. Kodwa ke lo moya, kodwa ngazo amen ukhona la ekhaya. Uyena umoya ingcwele owenzani? Qhubeka, mfundisi uZulu. Kukhona izinkonzo Uyena umoya ezahlukene. Owenzana, siyaqhubeke lapho nje. Uyena, kuye lowo moya. Kepha kukhona iziphiwo zomusa ezahlukene. Kepha nguye loyo moya. Kuye lowo moya, yebo, sambe. Verse 5. Yebo. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo. Inkonzo ezahlukeneyo. Kepha yiwo loyo moya. Awu, moya ingcwele. Yoleyo nkosi. Asambe. Kukhona imisebenzi yamandla yahlukeneyo. Khona imisebenzi yamandla ehlukeneyo. Kepha nguye lowo Hawu, kanti uyena futhi lowo moya. Osebenza konke osebenza kube konke kubo bonke. Kodwa. Kodwa Nkosi uJesu, angazi ngishumayela. Awu, isikhathi sami, Moya Engcwele. Ake siphinde futhi. Yebo, phinda futhi. Verse 4. Yebo. Kepha kukhona Noma iziphiwo. siqhubeke sithi 6. Yebo, 6. Kukhona imisebenzi yamandla eyehlukeneyo. Yebo. Kepha nguye lowo Seven. Nkulunkulu osebenza. Seven. Oh, verse 7. Kepha yilowo nalowo uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokokusiza. Yonke into ophiwa yona kufuneka iveze umoya kaNkulunkulu, uMoya Engcwele. Imveze kuwe. Qhubeka, mfundisi uZulu. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha. Omunye unikezwe izwi lokuhlakanipha. Kepha omunye izwi lokwazi Omunye ngaye loyo izwi lokwazi moya. Ngaye loyo moya. Ngaye lowo moya. Omunye ukukholwa kuye loyo moya. Omunye nje abe ne-salvation, akuthiwa akekho umuntu okholwa njengaye, ngaye lowo moya. So siqhubeka. Omunye iziphiwo zokuphulukisa Omunye kuye. athandazela abantu baphile, kanti uye lowo moya. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha. Omunye imisebenzi yamandla, omunye manaphe uprofetha, njengoba manje sinenkinga ukuthi yini ngasekho ama-prophecies. Ziphi iprofetho? Yini uprofetha abantu aba-wrong ku-TikTok? Yini uprofetha abantu abakuma-evil altars? Yini uprofetha abantu ongafanele ngabe bayaprofetha? Ukuthi sesakhohlwa ukuthi umoya kasebenzi la khona abantu bene-order too much, kodwa usebenza la khona ngathi abantu bayahlanya, abathi, "Let your will be done, not my will but your will." Asambe siyofika ku-11. Ukwahlukanisa omoya, omunye. Omunye nje ukwazi ukwehlukanisa ukuthi lo umoya wamadimoni ke lo, athi noma engabiza igama likaJesu, kodwa khona i-evil altar power kuyona lo. Khona onamandla okubona imoya. Sithandaza, sikhuleka, sukuma yohwihlutha imicrophone. Hlala phansi, hlala phansi, kunengxoxo funeka siyixoxe nawe. Ngikuhlalisa phansi, ngifela ngicela ungibone, ngoba ngiyeza ukuthi awusebenzi ngomoya oyingcwele, usebenza ngomunye umoya, hayi umoya oyingcwele. Abekho abantu la ekhaya, abekho la ekhaya, yebo. Izilimu ngezilimu, omunye Hayi lezi ukuhunyusha. ey'khophwayo, copy paste, kodwa neyilimi ungayitholi komunye, zithole kuwo lowo moya. Ungayitholi ngoba uyifice zikhulunywa ebandleni, kodwa umoya engcwele onikeza umuntu, amnikeze ezakhe engafani nezomunye. Uyena lowo moya, uyena lowo moya, uyena lowo moya, uyena lowo moya. Thina seduze ukuthi ngathi khona okusilahlekelayo okuningi la emandleni kaMoya Ingcwele. Uye lowo moya. Sofika ku-11, mfundisi uZulu. Kepha konke lokhu kusetshenzwa kuyena loyo moya. Yonke lento esesiyibalile, ningakhohlwa, isetshenzwa uMoya Ingcwele, yebo. Ebabela yilowo nalowo. Enikezela nje lona lowo ofisayo njengokuthanda kwakhe. uMoya Ingcwele amnikeza lo ofunayo. Kuthi kube kuthiwa bekunesikhathi, bengathi thatha lento from kuMoya Ingcwele, ungayithathi kimi, kodwa ithathe kuMoya Ingcwele. Ungayithathi kumina, kodwa ithathe kuMoya Ingcwele. Izwe nawe ukuthi ayivele emntwini le, kodwa ivela kumoya. Somebody shout hallelujah! Uyena, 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 uyena. Bafethu, funa ngabe siqede, sengidlule ngo-5 minutes. Funa ngabe siqede ngo-11:15. Cela ninginikeze u-3 minutes, cela ninginikeze u-3 minutes, ninganginikeza u-3 minutes, ninganginikeza u-3 minutes. First Corinthians chapter 3 verse number 16. Hanamaya kushana. First Corinthians chapter 3 verse number 16. Ilabasaya hanamaya hukaphashataya ilamanta labrosa. Ngiyezwa. Anazi yini ukuthi Webazalwane, yithempeli? Sesiyathandaza, sime sonke ngenyawo, ngabikho hleli phansi. Ake sime sonke ngenyawo, sesiyathandaza. Funda, mfundisi uZulu. Anazi yini? Anazi yini? Awubabuze, phenduka ubabuze. Nampa, phenduka ubabuze, anazi yini? Phenduka ungibuzele bona. Anazi yini? Anazi yini? Ukuthi niyithempeli. Ukuthi nina niyithempeli likaNkulunkulu. Nokuthi umoya kaNkulunkulu. Ukuthi umoya ke kaNkulunkulu uhlala kini na? Uhlala kini. Kodwa ngazi wamena ukhona la ekhaya. Tshela seduze ukuthi awazini ukuthi umoya wathuthe endongeni ezakhiweyo kodwa usehlala emntwini. Wathuthe ethempelini elakhiwe ngezandla, wathutha ethempelini kaSolomoni, wathutha wayesethi kuchapter 12 incwadi yabaseRoma, wathi yena nikelani imizimba niyenze ibe imizimba noma ibe umnikelo, a sacrifice ephilileyo nepheleleyo ebongekayo nentusekayo. Oh, somebody shout hallelujah. Uthi this is no longer your bodies, but it is the temple of God. I decree and I declare, lo moya akekho ke manje ezulwini. Wehla ku-chapter 2 ngosuku lwePentekoste, wehlele ebandleni, kodwa namhlanje lo moya uhlala kini nina namemukelayo uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yenu. Anazi yini ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini? Phakamisa izandla, sithandaza. Wherever you are, open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Come on, Church of Jesus, open your mouth and pray, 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 pray. Thandaza, mfundisi Zulu, come and pray with us. Thandaza wherever you are. Thandaza, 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 thandaza. God Almighty, God who was, God who is here. Ikaphayi, wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akathandaze. Elikadaya, Eliyahasulima, yehlela phezu kwethu, oshathakapha, ilakadusha, ilamahante, eriakazulaha, inananahasha, kapaya ukata, shane eliakata, ilahasulia, alimokopaya, ikapana aria, shamanda asula, yehlela kithi, yehlela kithi, yehlela kithi, yehlela kithi, akube njengokusho kwezwi lakho, elikosha, ushamantekapa, ilamahasula kande. Is worthy. Lift up your two hands. Awu. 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 Jesus. We need the manifestation of the Holy Spirit so that the Church of Jesus will perform us miraculous things, signs. Ilamaya kashana maya hela basaya. You are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. You are worthy, Father. Woo! Hallelujah! Hallelujah!